Together, growing in faith, changing communities. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. uNkulunkulu Somandla Yise wenkosi ethu uJesu Kristu. Siyabonga ngomusa nangothando osenzela lona. Siyabonga ukuhlala kanye nathi usivikela usikhanyisela. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi usenzelile ubulungiswa. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi uhlalile kanye nathi. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi usenzelile thina ebesingeke sikwazi ukuzenzela. Namhlanje sibonga ukuthi unyaka wonke uhambile kanye nathi. Kwabanye bekungekuhle kodwa siyabonga ukuba usisindisile. Kwabaningi bebegula ubasindisile. Namhlanje bayabuka babuka wena bathi ukube wena Nkosi bewungekho bese ke sikwazi ukuphumelela. Ingakho siza kuwena Jehova namandla with gratitude in our hearts. Ingakho siza kuwena uNkulunkulu nomusa with our hearts full of grace. Ukuthi wena Nkosi ukwazile ukuhamba kanye nathi. Wena Nkosi ukwazile ukusenzela umusa. Wena Nkosi ukwazile ukusenzela lokhu thina ebesingakwazi ukuzenzela kona. Ngokukhethekileyo uNkulunkulu Somandla, I pray for financial freedom as we start and embark on a new year. That you may bless us, that you may guide us, that you may lead us into yourself. Ngiyacela uNkulunkulu Somandla ukuba uyiguqule izimpilo zethu zihambisane nezakho. Sikhulekela abafowethu nodadewethu, sikhulekela abantwana bethu kuzo zonke izimo ababhekana nazo. Ukuthi Nkosi noma kuthiwa hlobo luni lwesimo esibhekana naso, wena Nkosi uhambe kanye nathi. Ukuba wena Nkosi noma ngathiwa hlobo luni lwenkinga esibhekana nalo, wena Nkosi uzohlala phambi kwethu usilwela uzivikela njalo. Ngokukhethekileyo uNkulunkulu Somandla ngikhulekela ukuthula emakhaya, ngikhulekela ukuthula emndenini. Send your blessings upon each and every one of us. Allow us to experience your mercy. Allow us to experience your love. I pray that the Lord may continue to bless them, to guide them. I pray that the Lord may give each and every one of us the blessings that we need, the healing that we pray for, that in everything that happens, you may always be with us. I pray that you may protect us, that you may lead us, that you may guide us. I pray for those who are looking for employment, ukuthi wena Nkosi hamba kanye nathi, ukuthi wena Nkosi sivikele, ukuthi wena Nkosi senzele umusa, ukuthi wena Nkosi sibonakalise kubantwana bakho. In a very special way, we pray for each and every one of us. Those who've sent their prayers, those who've sent their petitions, those who are looking out and praying for you, that you, oh God, may be merciful. I pray for those who've lost their loved ones. I pray that you, oh God, may heal them. You may show them your mercy, your love, your protection. uNkulunkulu Somandla ngikhulekela abacela amandla yokwakha amakhaya. Hamba kanye nabo ke Jehova namandla. Hamba kanye nabo ke uNkulunkulu wethu. Hamba kanye nabo ke uNkulunkulu kuzo zonke izinkinga zabo. Mabavikelwe nguwena. Izwi lakho Nkosi linamandla liyaphila. Ngikhulekela uNkulunkulu Somandla abacela abantwana. Babusise uNkulunkulu Somandla ngabantwana so that nabo bezokwazi ukuba abazali, so that nabo bezokwazi ukugona okungababo. Uthe wena uNkulunkulu Somandla okungenzeki kubantu kuwena kuyenzeka. Uthe wena uNkulunkulu Somandla uzosenzela umusa wakho. Uthe masiza kuwena siyibike indaba yethu, uzaba nomusa kuthina futhi uzolungisa maqedane bese uyakwazi ukusiphelelisela sonke. I pray uNkulunkulu Somandla for good health. I pray for financial blessings. I pray that we may be healthy spiritually, physically, mentally, psychologically, in every aspect of our lives. Wena ke Jehova wenza konke, uphelelisa konke. Wena ke Jehova uyakwazi ukusenzela. Wena ke Jehova uyakwazi ukuhamba kanye nathi. I pray for those who are feeling depressed, anxious, and feeling heavy in their hearts. Ngiyakhuleka uNkulunkulu Somandla, bakhanyisele. uNkulunkulu Somandla, I pray for those who are feeling absolutely lonely during this season, during this time. Abayizwele uNkulunkulu Somandla ubukhona bakho, abayizwele uNkulunkulu Somandla ukudunyiswa ngawe, mabayizwele uNkulunkulu Somandla ukuthi wena Nkosi uhlala kanye nathi, wena Nkosi usenzela konke. Khumbula-ke uNkulunkulu Somandla iy'thembiso ke wasenzela zona ey'mpilweni zethu. Uthe wena uNkulunkulu Somandla awumshiyi umuntu wakho. Uthe wena uNkulunkulu Somandla noma sidabula phansi kwethunzi lokufa uyakusenzela umusa ube kanye nathi. I pray for abundance in everything that we do. I pray for abundance in everything that we touch. I pray for abundance in everything that you have given us. I pray for abundance in everything that is meant for our success. I pray that which we have prayed for. I pray that for which we have asked for. I pray for that which is meant for us. It may help us to grow. It may help us to become better. It may help us to remain faithful to you. uNkulunkulu Somandla, konke esikwenzayo akube impumelelo. uNkulunkulu Somandla, konke esikukhulekelayo akwenzeke kuwena. Amandla akho mawabonakaliswe empilweni zethu. Izwe maliqonde ukuthi wena uNkulunkulu wethu. Izwe maliqonde ukuthi wena usenzela umusa. Izwe maliqonde ukuthi wena awushiyi endleleni. Namhlanje ke Jehova namandla, ngiyakhuleka. Siyakubonga uNkulunkulu Somandla kwabaningi who've survived cancer. Namhlanje siyakhuleka kubo bonke uNkulunkulu Somandla abagulayo. Egameni lika Jesu siyayiqalekisa imoya efika nokugula. Egameni lika Jesu siyayiqalekisa imoya ehlukumeza impilo zabantwana babantu. And so I pray for physical healing. I pray for spiritual healing. I pray for emotional healing. I pray for every aspect of our lives. Ukuthi wena ke Nkosi size, ukuthi ke wena ke Nkosi banomusa kuthina, ukuthi wena ke Nkosi iba ithemba empilweni zethu. In a very special way, I pray for any form of addiction. Ukuthi Nkosi sisize, be our light, be our security, be our sanity. Kuzo zonke izinto ezenzakalayo, especially ey'ntweni ey'ntshontsha ukuthula ey'mpilweni zethu, especially ey'ntweni ey'destroya iy'mpilo zethu. In a very special way, Lord, I pray that you may protect us. In the last couple of days and months and weeks, we've experienced terrible weather where people have lost their homes, where people have lost everything. And so I pray ukuba wena Nkosi ungenelele. I pray ukuba wena Nkosi usenzele umusa. I pray ukuba wena Nkosi uhambe kanye nathi. I pray that you may protect us from all disasters. I pray that you, O Lord, may protect us and protect our families, our loved ones, wherever they are. I send them and I ask you, Lord, ngenelela, yelula isandla sakho somusa, ngenelela, yelula isandla sakho esiphilisayo, ngenelela, yelula isandla sakho esikwenzela konke, esisenzela konke esikuswelayo. Uthe wena uNkulunkulu ezwini lakho asize kuwena sicela uza kusenzela. Ingakho namhlanje ebusuku siza kuwena nzulu emfihlakalo, sithi kuwena ke Jehova namandla, akuthi masifika kuwena sithole konke ususenzele kona. Akuthi masifika kuwena sithole konke sekuphendeliwe. Akuthi masifika kuwena sithole konke sekulungisiwe. Siza kuwena ke Jehova namandla, siyacela uNkulunkulu wethu sivikele. Sivikele uNkulunkulu Somandla kwesikwaziyo nesingakwazi. Sivikele uNkulunkulu Somandla ezitheni zethu. Sivikele uNkulunkulu Somandla ezintweni engasilimaza. uNkulunkulu nomusa, khona eminye imindeni namhlanje ebusuku iyesaba, ayazi izokwenza njani. Khona eminye imindeni namhlanje ebusuku eyaziyo bona ukuthi thina njalo ngalesi sikhathi siyakhala. Ngiyakhuleka ke uNkulunkulu Somandla, nqaba nezimpilo zethu, kungabi khona ingozi ezizokwenzeka. Ngiyayiqalekisa imoya edala ingozi, ngiyayiqalekisa izinto edala ingozi. Ngithi ngenelela ke moya ongcwele. Abangekho emakhaya bavikele uNkulunkulu wethu, abasemakhaya bavikele uNkulunkulu wethu, abayijabulisayo bavikele uNkulunkulu Somandla. Ngabe khona osekhala, ngabe khona ekseni sekuzwa imfi abantu abafikayo nemiyalezo ukuthi awu sibani banakasekho. Siyakhuleka kona Jehova namandla, vikela abantwana bethu wherever they are. Continue to send your blessing upon each and every one of them wherever they are. Continue to send your love wherever they are. Continue to send your protection. We love them, they're dear to us. Bavikeleke uNkulunkulu Somandla, bangabantwana abancane, okuningi abakakuboni, okuningi abakwazi, kodwa siyazi mase sibabikele kuwena, siyazi mase sibakhulekele wena Nkosi uzobenzela konke. Wena Nkosi uzobalungisela, wena Nkosi uzoba nomusa kubona, wena Nkosi uzozambula empilweni zabo. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngokuthembeka, siyabonga uNkulunkulu wethu ngokuhamba nathi. Namhlanje uNkulunkulu Somandla sikhulekela unyaka esowuqala ukuthi uNkulunkulu Somandla sicela uba wena owakwazi ukuhamba noShadrach noMeshach noAbednego, sicela nakulonyaka esowuqala uhambe kanye nathi. Nakulonyaka esowuqala, the decisions we make, let they be aligned into your will. Change our mindset, change how we do things, change how we think, change how we execute, so that whatever we start, it becomes a success. Sesikhathele uNkulunkulu Somandla kuba lihlaya, sesikhathele uNkulunkulu Somandla kuba inhlekisa. Sesicela wena ke manje Moya oNgcwele ungenelele. Send your blessings, allow us to experience your mercy, allow us to experience your faithfulness, allow us to experience your presence. May the Lord continue to be with us, to bless us, to guide us. Sisize Moya oNgcwele sihlale ezwini lakho. I pray for this ministry. I pray that you bless us, that you open our minds, our hearts, so that we may listen and understand, that we may grow in everything, that we may be aligned to your purpose, that whatever we do, it's for your own greater glory. Whatever we do, it is meant for our lives. Siyakwethemba ke uNkulunkulu wethu. uNkulunkulu Somandla, ukusiphilisayo makube kuningi, okusijabhisayo makunciphe, okusiphilisayo makwande, okusijabhisayo makushabalale. Be a source of comfort in our lives, be a source of security in our lives. Moya oNgcwele ngenelela, wenza umusa nothando, ngegama likaYise benendodana noMoya oCwebileyo, amen.